ivele iqala ukugqilaza lento ibe ningi nje iyodwa bukumningi kanjani Sokana. Ungenda singabike nje. Manje sisebenza khona ofisala ekhaya. isivele yaqala lento manje hawu No, futhi umdala se. Uqhamuka nezinyana nje. Yanele izozalana wena. Ngeke sibhakele namhlanje. cha ibizolo ibuyile besisebusuku izolo khuze bazoyidonsa on air. Hawu sanibonani. Yeah. Siyabingelela sithi sanibona siyabingelela. Ngizokhozile. Siyabingelela. Ngizongena nje manje. Siyabingelela sanibonani siyabingelela sanibona siyabingelela sanibonani siyabingelela sanibona sanibonani Sidayisana nje edrobheni. siyabingelela No bafowethu yahle sebenza lento ukuthi sivele sibe baningi kanje yabo. No. Uyabona bafowethu ngangifuni yona lento le yabo msho. No man yabona ngoba leyo nto ayisebenzi ndawo leyo yake yasebenza leyo nto leyo. Siyabingelela sanibona siyabingelela isiqalile phela manje isiqalile phela manje siyenze manga manje sekufuna abantu ke manje ngifuna abantu bebefocus manje ngoba mangabe ungekho focus ngizokufonela ngikubuza ukuthi ena kanti uqala yini wena ungekho focus noma ngakuthiwa use-Eastern Cape besithi lento suka ngazi nyawo Eastern Cape uzochaza okhozini uguqe phambi kwa-BK nomjonsi ukuthi ngoba sezikhona phela lezi ezakogudlusa ungene wena uthini wena No, sapho amandla thina. mana kuyangena ngani lapho-ke kuwe uma wenza Kumele ngishithile. la kumele kuwusheke manje nanso-ke Yabo. Sensiwakho. Sokushela. Khipha out manje ukuthi uvele ube mningi kanje. angisazi-ke le nto ngifakiphi Uthini? Okay, so Okay, so hawu awuvale salento. Okay, so rotate camera. Isiqalile yagqilaza lento manje. Ilo wagudluza ungene manje. Isiqalile yagqilaza. But isn't he no love? He never Ukuthi amabhonti asondelene seduze. Ukuthi amabhonti asondelene. bese kuyaqala phela ngishakhenga bese sekwenza into zakho manje sekuyaqala phela manje ngisafuna nakhona ukuthi bese kuyaqala phela ngishakhenga bese kwenza into zakho phela manje ngisafuna nakhona ngisafuna ukuthi phela sihlale kakhulu lapho kulo
Suphumile lapho. Ngivumile bekuzwaka ku live belt manje sephumana lo muntu sixusa yena. Qala phansi kodwa ngazokuthi suyi. Yenza lapho kumele wenze. Ngenzeni? Request nje asiqala. Selive. Phela bengazwala Ngisho zonke lezi ndaba nje. ukuthi azwakala phela mangabe. Yazi into azimangena emsakazweni. Vele ukukhathala. Yazi ngifuna into ngifuna. Hala? Yabona. Yeah. Ngawa futhi ngifuna ngo-12 emsakazweni nje. Where's on the request now? Angela kujenza yenza hapo. Yaramkhulu. Bengina umsisi. La. Kikanto. Yeah. Lekona izwakala. Uthatha kufanele inamba yakho Yaramkhulu. Sema. Okay, ngicela sana ukuthi ngihlala noma Bahlale ngathi ngifala. Hola, Smino. Ninjalo bro. Hayi yebo bro. Esibuye kodwa. Ya, isakhona mkhulu. Yeah. Lelo plan. All right, okay. Yeah, I'm going to finish ala la ezika manje. Okay. Waza mafore. Yeah, ngizohlala lapho. Ngizohlala ngalapho. Ngazi bekubezile into. Isikhathi imzuzu nje imhlanu nje vole ishade noma kanjani ihora leshumi masando Black Radio asikubingelele ubikelo umabricado ukubingelelayo ohlezi nayo nje kuzoshana phakathi ihora leshumi nambili emsakazweni Khosi FM kanti sila ku yangangoma kwandaba kayipheli madoda angiyazi lento ngithi ngibheka ngala ngibona hey Smino futhi omjani yeah Smino njani futhi uyaphila hayi siyaphila ngibheka ngala kwali yeah uyaphila kwethu Ongathi yadoza ukilazekile nje yini uyadoza Umuntu wabhekana nengwazi impela kwethu wephelile. Kodwa kuzube namanje waphila kakhululeki. Yeah. Yeah. Tafethu angisho manje lokho ziyafika ukuthi ngihlezi nensizwa la nyamazi Smino Manje nabo ngena phela nothandile kodwa indaba ngamnandi indaba noquality indaba ngokuba kanje khona ibaba nesibabona ukubona esanda bana bonke lapha ngefenothangi la kodwa ke la khona ke ubaba indaba yakhe ubaba umuntu futhi ubaba oyinyanga kodwa ke igama lakhe ubaba oyaka la khona ke ubaba ukuthi ke bonisane ngesimotheleni sasiqhubeka inkulumo yababebenayo yayisendlini ikhoma abantu bakwazi bonisane sasiqhubeka kanti inkulumo yababebenayo yayisenkundleni zokuxhumana ikhoma abantu bakwazi ukuthi beyibone futhi noSmino noquality base beyibona le nkulumo nasi nize njani Smino kusho ukuthi nje ngathi kwaba iphutha lokuthi thina mangabe sihlanganele nje siyathanda ukuthi ingcole nidlalele yebo base kwenzeka iphutha ke sathi wasisilungisela umkhulu kanti umkhulu izofika kuye lento sagcina sesiba amadoda aqilazekayo madoda yeah and indaba yokugilaza angiqali ukizwa ngiyazi ukuthi umuntu mesuke izinto wrong phela lapha kumkhulu hayi mangaphosi sinomphako impela wabuye kuphethe umphako lapha konakele naye egilazekile quality umuntu engafuna ukubuza ukuthi nami ngifela nathi ngafuna umkhulu ukulungisela umkhulu ngoba kwakwento esikha phezulu yonke sasingakwazi ukukhotha igama negama kalishilo kodwa nje phela inkulumo yayiqhamuka ngakuyo le ndoda yoSmino khona bese ngicaba ngumabalengo ngaleli yalanga wona wazi umabalengo nanguyena impela
Ongangizenza yena. Wonkosi umkhulu nobamkhulu. Okay, kulungile wamfethu lapha. Sibinofu wena wazenza ke umkhulu. Yeah, ungangizenza umkhulu. Umkhulu 3 seconds ukhona la. Baba sibele sikamkele soze nokhosi yakami. Ukhulumenzo ziwuthula ezincane uSminoff noQuality bathi kunzima empilweni bagqilaziwe ngenxa ukuthi benza iphutha bakulingisela wena nenkulumo onayo noMabalenge. Kodwa mhlawumbe ngaphambi ukuthi sithole ukuphala kwakho nokuthi ubagqilaze kanjani nokuthi nakwazi ukuthi sibacelele uxolo ake sibeze beyikhulumela. Hey, what's up? Njobuzwa indaba iqhubeka sikuzwisa nje ukuthi kwenzakalani nana kwagcina khona ke umkhulu 3 seconds ezethinteka ngokuthi ke ethi nazi izingane zidlala ngaye kumbe sizenza yena ngenkulumo ebalekile naye lapha ke noMabalenge. Quality le clip adidlala la yinina lapha. Yeah, uthi Wena ubuvani? nanguMabalenge. Mabalenge. Yeah, Wena Smirnoff 3 seconds. 3 seconds. Yeah. Buze confirm kumbe qinisekisa ukuthi nina ngikhuluma la ngakwazi ukuthi nje wanya ukuthi yaqala kanjani inkulumo. Yeqala ngakhona ngale. Smirnoff qala. Hey. Izophela bese igqilaza kakhulu phela mayisiphinda izophela bese igqilaza kakhulu manje. Cha sasithi lapha cha ngizokuthiwa amabalengo ngiqashile lapha eThekwini iqiniso lelo mabalengo. Nomuzi la enemoto inkosi yami phela indima manje manimini ngizane. Hawu kahle mabalengo manje yini oyigqokile amabalengo ongitshela yini oyifakile amabalengo. Hawu ngempela manje amabalengo uthi abantu abazi ukuthi ile mali yase-Absa. Okay. Ibambe. Ubuzo othi. Okay, bafethu naye umkhulu wazafuna noBig Zulu wathi ngiyaqhilaza manje. Senigqilazekile ngqilazwe ngani? Enginothise nje ukuthi ngathi khona into ekhona. Singabantu njalo ama-weekend sihlezi siyindawo ngethi isikhathi esiningi. Futhi njalo masijabulile sifuna ukuthi sisebenzise into zokuphuza. Besithenga nje ukuze kuphumule imali esiyifuna ukuthola phansi kodwa lokhu kuphumule ikontenzi la egazini. Sengiyaphuza sadakeni. Kanti siyaphuza manje kusadakeka manje. Ngoba manje iyagqilaza lento igqilaza kakhulu. Ithathe bese isuke igqilaza online noma singekho ivele igqilaza lapho ngasontweni ngakwenzeki lutho. Khulu 3 seconds izathi nami ngihlanganisile ngithi na abafana siza nabo la uQuality noSminoff
bathi lento abayenza njengoba benza la besibacela thina ukuze nabantu ekhaya bezozwa ukuthi bakwenzakalani, hayi ukuthi ngoba besaqhubeka nokudelela nokubukela phansi isithunzi sakhe omkhulu. Siza kubona-ke njengamanje bathi bafana bagqilazekile Smirnoff impela hayi bathi bayaphuza kodwa babona sengathi hayi impela khona into eyenzeka abasadakwa. Ngicela ukuthi-ke size kuwena mkhulu size ukuthi kodwa nje becela uxolo nje abafana namhlanje bela emsakazweni Ukhozi FM ungakwazi ukuthi uba xole. Okay, we go first to him to you. Ibenedumela kakhulu le. Hayi benedumela kakhulu kanti futhi nemabalengo nje umuntu omdala. Imayisenkingeni ezobili ezovula itala ngento engamphethe kahle ngoba washo wathi South Africa yokufekuke wabuka nase-Afrika ubonke ayikho indoda ebingamlekelela ngalolu daba ngenkinga abhekene nayo. Sasezithatha ngale ndlela yazo-ke manje-ke mina kufanele bajabule abafana ngoba utshwala lokhu uma bengasaphuzi ukongeka kwemali. Bona betshela bagqilazekile kanti ubongela imali mhlawumbe kodwa ke ngeze bafethu nangu umkhulu ekhuluma futhi uyavuma ukuthi into enayenza impela waphambana na. Ngifuna ukuthi nixolisele nina izwe lizwe. Hayi Smirnoff cha impela hayi kuthiwa impela hayi kumele ngiguqe Smirnoff athi sigqilaza kakhulu manje ke mama ayikuzwakala uma ngabe sesiguqile. Hayi guqani ukuthi umuntu omdala guqani cha mkhulu sebeguqile manje balindele wena. Yebo. Okay, ngizwile umkhulu uthi uyanixolela kodwa ayipheli la uyafisa ukuthi nifike futhi ekhaya ukuze qedele kahle yonke le. Yeah. Hayi siyabonga kakhulu. Cha siyabonga kakhulu nje sesivala ngifuna ukuthi ngiye ngakufonela amabalengwe zathi ingane sayochatha. Ngiyazama ngithingela izinyane awulibukela phansi indoda. Ivele bese igqilaza-ke sesihambe. Ngicela kwaze banga ufuna uvalethe emsinga Ukhozi FM 16 minutes after 10 o'clock.
wabetha badala. Wabetha lokufana siyaqala manje la yona niyadelaza. Yenzokozini manje abetha mabalengwa. Abetha mabalengwa abetha lokufana badala. Sewuye njalo usimina okulohlola kakhulu online. Ukuthi lokuxoxa ngamazinyana. Sewuyela mdoda obaxoliselayo. Abangi kumkhulu lokho okukhulu kakhulu online. Baba yini bafowethu ibe right. Sithanda.